izandla eseza ngaphambili egameni likaJesu. Asibingelele umzimba kaKristu, sibingelele zonke inceku zenkosi baluliwe, especially abafundisi bethu abakhona abadala la. Sibingelele kakhulukazi naku Nyambose, umfundisi wasekhaya. Sibingelele baba Fakuti Mtolo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu umfundisi uMdletshe. Ngibona ke nabahlobo bethu la, family yakwamavundla, siyabingelela egameni lenkosi. Amen. Sibonga kakhulu naku mfowethu umholi, sesamukelekile eqinisweni. Asibona abantu bama introductions kangako ngoba sibizelwe ekutheni sikhonze umzimba kaKristu. Alibonga igama lenkosi. Njengoba silapha nje sizokhonzisa, asiziboni singabantu abangcono. Kodwa sibonga umusa kaNkulunkulu osivulele iminyango kuba sizoba ingxenye yalomthandazo we movement yensali. Alibonga igama lika Jesu. So ke ngizofisa ukuthi before singene ezwini lenkosi ke sivente nje in prayer ke sithandaze just 2 minutes, and then ke bese singena ezwini lenkosi ngoba ngiyafisa ukuthi lokho uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami ngikubeke ngendlela makusebusuku nje abanye befikela ubuthongo, kodwa sizokubeka ngendlela yesifundiso ngokusizwa inkosi. Alibonga igama lika Jesu. Ngiyacela ke bathandekayo sibingelele bonke abakhona abashayi bogroup worship team, abafethu bemedia abasithathayo nabashuthayo egameni lenkosi. Amen. Zonke nje inceku zenkosi esikhona siyabingelela abathandekayo. Ngiyacela sime ngezinyawo khona sizokhuleka sonke. Can you give us a worship song shortly bese siyathandaza ngegama lenkosi. Ningisethele kahle mic nje. Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona nefa lethu sidinga sulwini likaThixo. Jesu Kristu ulithemba nokuthula Oh Jesus. Thank you, Jesus. Ufanele ukuthoniswa, ufanele ukukhonzwa, ufanele ukubabazeka, uyadumiseka. Baba wethu namandla, there is none like you. Moya wengcwele, we exalt your name. Baba wethu ongcwele nakulesikhathi sithembile uNkulunkulu wethu ukuthi wena
wethu oyingcwele owawukhona osazoba khona. Phakama, lily of the valley. Phakama, bright morning star. Phakama, nkulunkulu omuhle odlula bonke unkulunkulu abakhona. Phakama, nkulunkulu osinakekela. Phakama, nkulunkulu onamandla kule ndawo yehla ngamandla. Nkulunkulu wethu oyingcwele, touch our hearts. Nkulunkulu wethu oyingcwele, redeem our souls egameni likaJesu. Nkulunkulu wethu oyingcwele, uvule inhliziyo zethu. Nkulunkulu wethu onamandla kanye nengqondo zethu egameni likaJesu. Siyabonga nkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga kumkani lo kumkani. Ungofanele wena wethu. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. Moya wengcwele sikunikeza udumo, sikunikeza izibongo zikufanele. Inkazimulo ingeyakho wena ohlezi ehlalweni sobukhosi. Owenzile amazulu aba yisihlalo sakho, wenza umhlaba kwaba yisenabelo senyawo zakho. Sithulisa yonke imoya ephithizelayo, amandla omkhathi ngegama lika Jesu namandla. Moya wengcwele, we pray that you pave a way. Baba wethu namandla ngegama lika Jesu, ngezwi lakhe namandla. Uthi uPeter liyikhweze likhanyise bumnyameni. Baba wethu namandla onke maqedwe bumnyama baleke. Akube njalo Nkosi tonight, wenzele igama lakho udumo in Jesus mighty name. Amen. Ngiyacela ke singene ezwi lenkosi. Sifunde izwi lenkosi incwadi kaExodus chapter number 20 verse 24. Exodus 20 verse 24. Cela sifunde kwelesizulu Exodus 20 verse number 24. Ngegama lika Jesu. Basifundele kwi-mic, angithi nihlabelele mke nifunde iBhayibheli. Nifunde neBhayibheli mase niqede ukuhlabelela. Amen. Exodus 20 verse 24. Yes. Verse 24. Wongenzela i-altar lomhlabathi, unikele phezukwalo iminikelo yakho yokushiswa neminikelo yakho yokuthula. Izimvu zakho nezinkomo zakho ezindaweni zonke lapho ngilenza ukuba likhunjulwe khona igama lami. Ngiyakuza kuwe ngikubusise. Uma ungenzela i-altar ngamatshe, awuyikulakha ngamatshe abaziweyo ngoku. Ngicela ke sinikezana indlebe ke bathandekayo, sizokhuluma ngibusisekile ubrother obeke kade eqoqisa umnikelo la. Alibonke igama lenkosi. I was so blessed indlela uNkulunkulu amsize ngayo. Kanti indaba yeleye altar noma ke ngizokhuluma ngamandla e-altar lomthandazo. Alibonke igama lika Jesu. Ya ngizokhuluma ngamandla e-altar lomthandazo. Ngiyazi ukuthi abazalwane noma sebesindisiwe basafuna ukushunyayezwa. Lo ngiyakwazi kodwa ngeke ngibanjwe imudi yenu ukuthi nifuna ngigijime ngicwalele endle. Ngizokhuluma lento uNkulunkulu ayibekile. Alibonke igama lika Jesu. Ya noma ngasagibelanga phezulu kwamatafula ngayikhomba phansi naphezulu. Kodwa into ebalekile ukuthi siphume la sizwile ukuthi inkosi ithini. Alibonke igama lika Jesu. Ya angithi into eyingozi kakhulu angibeka nje. uSathana akanandaba nokusindiswa kwabantu. Singashumayela simisa amatende basindiswa abantu, ayimenzi into leyo nto uSathana, ayimenzi ukuthi uSathana. uSathana into emchallengeayo ukubona abantu abazelwe bekhula. Yezwala abathandekayo? Yini emchallengeayo? Ngoba ngalenkathi ukukhula, ekukhuleni kwakho kwambulekelwa ngamandla onawo. Number 1, ekukhuleni kwakho wambulekelwa yilungelo lakho, igunya, your authority. Thank you. Alibonke igama lika Jesu. Kunezinto ongeke uzazi noma ungaba nazo zibe ngamalungelo akho enkosini, ngeke uzazi uma usesebunganeni. Futhi uNkulunkulu izinto noma iBhayibheli ngakubiza ukuthi uyindlalifa, uyakwazi ukuba indlalifa engalidliyo ifa. Uyibe indlalifa kodwa engalidli ifa, ngoba ukulidla ifa kufanele ukuthi ulazi ilungelo.
Akanithi amen bathandekayo. So akumphazamisi uSathane. Baningi abantu abasindisiwe futhi bayavutha. Ukuvutha kwethu akuthi sho akumenzi ukuthi uSathane ukuvutha kwethu. Ukuvuthwa okumchallengeayo. Ngoba ungavutha ungavuthiwe. So manje uma uzokhula enkosini awukhuliswa ngamakhorus. Awukhuliswa ukuattenda. Khona abantu abathembekile ekuyena enkonzweni baya-attenda, abakhonzi baya-attenda. Kumele kukusebenzele ukukhonza. Now kukhona ama-attendees, kukhona abantu abakhonzayo abaya enkonzweni abayithatha indaba yebandla njengesikole sabo sakomoya. La bafike befunde khona abanye bayaya nje. So it is very important. Ngikhuluma kwenye indawo lapha entshukumene ukuthi inkinga yamaKristu yabasindiswa eSouth Africa ukuthi sande ngobuningi kodwa asandile ngokujula ekumazini esimkhonzayo. So yingakho uma ngabe uPaul esindiswa esenguSaul ubuze imibuzo emibili very important. Umbuzo oqala awubuzile nkathi eshaya unyaza ebheke eDamaseko uthe ungubani wena Nkosi? Utheni umbuzo oqala? Khuluma kakhulu ngathi udliwunga. Utheni? Ungubani wena Nkosi? So umuntu mayesindiswa into yokuqala okufanele ayazi inkosi ayamukele. Fanele ukukhule ekuyazini inkosi. Ungakhule kwazini isonto sonta kulona. Ungalazi isonto lakho lenze wazonke amakhono kodwa ungayazi inkosi. Kanti ngalenkathi ukhule kuyazini inkosi, ukwazi inkosi uhambulekela nguwe ngalenkathi wazi inkosi nje. As you grow in Christ you discover yourself. Uzazi wena ngowazi inkosi. Ngeke uzazi inkosi ungayazi. Ngalenkathi wazi inkosi uhambulekela wena ngoba iBhayibheli lithi njengoba enjalo uKristu sinjalo. So uma ufuna ukuzazi ukuthi unjani yazi ukuthi uKristu unjani. Now 2 uma ebuza umbuzo wesibili uthi ufuna ngikwenzeleni. Alibonga igama lenkosi. Ithi impendulo vuka ungene emzini uzotshela okumele ukwenze. Le ndawo ethi vuka ungene emzini uzotshela kusho ukuthi noma kuthiwa usiniswe etendeni, usiniswe kwi-open air, usiniswe esikoleni, vuka ngene ebandleni uzotshelwa ngoba uzokhula ngoba usebandleni ngeke ukhule esitradini. Vuka ungene emzini uzotshela okumele ukwenza. Akakhulu umuntu ongaphilonga indawo. Sanibonana esontweni. Sanibonana emthandazweni. Alikhuli ikholwa elintunta yonke indawo elingazazi likhonzaphi. Fana nesithombo ositshala la sisingakamili impande usiyazikhipha futhi wenza kuthiwa i-transplanting usiplanta kwenye indawo instead ukuthi sikhule siya uyasibuna nje sibuna siphela. Plant yourself in the local church in one place bese uvumela umoya ingcwele akunisele ngeimfundiso uyezwakala bathandekayo. Kungabi ikholwa nje nohamba nomkhulu alifutayo kodwa lingazi next.